Bafethu bese ngizibonile lezi bezihamba ngemoto laphaya. Hayi, mina ngisibonanga, ngisibonile kodwa ngisibonanga. Yini madodana, kuze kunenkinga? Hayi, bengifuna ukubuza ukuthi amajita anjani. Abafethu sami ngisosibheka. Ngathi ngisibonile sekancane. Akufanani sambile. Khona impela sengisuthi. Abobani abafana la? Ya. Okay, bafana bami nina ningabobani? Mina ngumsayini. Wena? Mina ngumkhaya. Oh. Bekwenzakalani? Abantu bagqoka le nto bashonile. Kwenzakalani? Oh, sensibheka. Sanibonani. Kwenzakalani? Eish, mfethu. Mama akasekho. Ubuyaphi ndoda wena? Kunenzi futhi. Hello. Usangikhumbula ukuthi ukhuluma nobani? Ukhuluma nepast yakho There uZanele. was no conversation. Ngicela ungangizwa kabi. Ngiyazi ngayiphule yakhe inhliziyo. Kodwa bengicela ukubuza ukuthi uqhuba kanjani njengoba sowushiyelwe umama. Guess we were running around. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Kodwa bengicela uyiphathe kahle. Akucali ngawe ukulahlekelwa umama I sibaningi. found it on the couch. Kodwa mina ngisakuthanda nje. I was supposed Mara to siphume get lapho. back, but never made it. Bengicela sihlangane. All the heat around. Okay, Try to play. sizobonana. Wesiphithi sesiphalaphala uyayiphithise lise yami inhliziyo shaya uthililililili awe. Wesiphithi sesiphalaphala uyayiphithise lise yami inhliziyo shaya uthililililili awe. Shaya uthilililili. Okay, pause. Bengikubizele ngoba ngifuna ukukubuza ukuthi uqhuba kanjani njengoba ungesenawo unyoko. Akona kuyaphileka. Kuyaphileka. Futhi since wena ungasekho enhliziyweni yami, wayiphula inhliziyo yami eish. Angikwazi ukukhopha kahle mfethu, wayiphula inhliziyo yami. Ngathi bowazi ukuthi ngizini. Mina bengifuna ukukutshela ukuthi ngisakuthanda, ngisesenayo imizwa for wena. Ukube ngiyakhona ukuvula inhliziyo kube ngiyakuvulela, maye angikhoni. Mina bengifuna ukukutshela ukuthi ngisesenemizwa for wena. Bengicela ungixolele. Mfethu ngiyakuzwa. Nami ngikutshele eish. Ngisesenayo imizwa for wena. But mfethu angikwazi ukukukholwa since now. Ngoba wena Ngoba ayipholi inhliziyo yami. Bangibukisa ngabantu mfethu ngenxa yokuthi mina angikuphi imali nako konke mfethu. Bekumele ungilinde ngize. Bengicela ungithembe, sengithintile maye. Nami bengingazi ukuthi ngiyenzani, bengidakwe uthando. Okay, ngiyakuzwa mfethu mara uma ungithembisa into eyi-one ukuthi angeke ngiphinde ngiphinde inhliziyo yami. Ngiyakuthembisa. Mara bengicela siphinde lapho ngoba sengiyabanda. Bengicela sihambe. Waze wamuhle buhle, waze wamuhle buhle, uphithizela umjita ohambayo. Angazi noma ubuhle noma ubuhle boyihlabathi, abanye omama bavele bazale ilanga. Wathi mawufike empilweni yami uvele waba ilanga, wakuletha ukanya, ngiyakhumbula kwakumnyama.